babukela bakhona emakhaya ngiyamcela uNkulunkulu ukuba ngisize anginikeze amandla kakhulu nani futhi ngithandazise ngalamandla eninawo ngoba wonke umuntu unesipho sakhe mbukelo khona ekhaya. Sebaphinde futhi bayivala ini le nombolo yami ya Vodacom because nangibiya namhlanje uthi Vodacom hayi manje ke sebayithathile bayifaka kwenye i-network ngikubona ukuthi sesikuvulele. So into efasenza manje i1 ufuna ukuthi manje sifonele le bakwazi ukuthi bayikhiphe le network lena abafake kuyona because ufuna search ukuthi ngiphi network efake kuyona njengamanje because isiblockekile njengamanje ayingeni kodwa okukahle akukho lezo ngena kuyena. So babonile ukuthi sesiyiphele thina. So ngomagama ngiyacabanga ukuthi umuntu noma ke abantu abangibangisa ini i-channel mbukelo khona ekhaya noma ke mhlawumbe indlela engilandelwa ngayo I don't know kodwa nje ke ibona abantu abayivalile vele abakwazi ukwenza izinto abakhona ukuthi bathayisa izinto ukubona mhlawumbe umuntu ebank afake icard. So yiko labakwenzile kumina bathi manje ngifonela kanti mhlawumbe basebenzisa icomputer ukuthi babone ukuthi ngibani wakabani kuphi khamba kanjani base baya blocker. So ingase ngiyaphazamiseka mbukelo khona ekhaya. So ngicela uNkulunkulu ke mbukelo khona ekhaya asisize angikhanyisele mina ngizothandaza ngizokhuleka ngiyazi ukuthi seniyangazi futhi noma kuthiwa bangangiblock but niyazi ukuthi ngihlale ePitolifi eMpumalanga that's why sigcine sekuba nema bodyguard manje mbukelo khona ekhaya sigcine abantu sebagadwa because of into efana le kuba nomona kubantu abayi-SP and I know ukuthi ngabantu mhlawumbe esilaphana mhlawumbe angazi kodwa nje mina ngithanda ugceka omunye umuntu but ngithi ke ngamandla kaNkulunkulu ngizophumelela yonke into futhi izolunga yonke into futhi izokhaya. Inkosi imbusise lona owenza lokho. Ngicela ngifone ku 073 1044 262 mbukelo khona ekhaya. Ngizoyifaka futhi inombolo mina ngifone kuyona ngoba ngiyangidinga nami ngiyanidinga. Inkosi imbusise ngiyabonga.